Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhala la subscribe kwi-channel ulike i-video ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni engalolo suku. Ingane zakwethu sishubile-ke isimo endaweni yase-Eastern Cape, njengoba-ke sazi ukuthi-ke namhlanje kuwumsombuluko amaZulu okungongizwe Mchunu, abophakela umthakathi nosisi uJacinta Ngobese kanjalo-ke namanye amalungu namhlanje-ke baphikelele endaweni-ke yase-Eastern Cape, ngithi ise-East London uma ngingaphazami. Kunenkampani-ke laphaya asebethule ngayo kaningana ukuthi-ke ayenzi kahle. Kuripotha bani? Kuripotha abantu base-Eastern Cape. So kunemashi-ke namhlanje, i-march to march. So ingane zakwethu isimo-ke asihambi kahle njengamanje. Khona ilungu le-march to march eseligwaziwe, kwakhona oshayiswa ngemoto ngamabomu okuthiwa-ke ugwazwe i-Nigerian, waphinde futhi omunye washayiswa ngemoto eshayiswa yiwona ama-Nigerian. So esishubile-ke isimo e-East London, e-Eastern Cape right now. Kushiswa ngisho imoto njalo njalo kanjalo-ke nabantu base-Eastern Cape after kugwazwe umZulu nabo sebevuka inje bomvu bekhala ngakho ukuthi-ke umuntu okufika usegwaze umuntu wala eSouth Africa. Kodwa ingane zakwethu angizukwanda kakhulu, ngizodedela ivideo kaJacinta Ngobese echaza nje isimo ngendlela esiyisona laphaya e-Eastern Cape. Nayi ivideo iyalandela. Guys, angiyazi mina indawo nje frustrated yo. Guys, angiyazi mina indawo nje, yazi ukuthi uyabona ukuthi labantu men bebecuphile baqala ngokuthi bathi sengi-live, baqala ngokuthi bathi ngeke basuke bona la yini leyo guys, kanti sesize kubona into hayibo. Angiyazi mina into enje. Guys, can we just check ukuthi bonke abantu bethu bayangena ebhasini? Bamile bonke manje bandle kodwa kushiwo kahle. Sizochecka lo limele, laba balimele. Lo omunye ushayisa imoto yena ke. Imali washayisa imoto muphi yena? I don't know ukuthi wakuphi, ngathi kodwa kuthiwa. Guys, sinenkinga la. We were busy with the march la, njengoba denibona ama video. So we get to abantu bala, they kept telling us ukuthi khona indawo ekuthiwa eCalifornia, khona indawo ekuthiwa eCalifornia, and ama Nigerians have been saying ukuthi basilindile, right? So California is next to a city hall. So there's city hall and then there's this California next to it. Like it's just across the road from it. Makusuka simile emgwaqeni like sihlakaze emgwaqeni all over, baningi abantu. Sithi sisakhuluma thina sibhizinesi pitch la. Sithi siyabheka emuva nanga umfana wethu uyakhala la, uqhamuka ugijima uzoma la because ade kugibela ade khulunya phezu kwemoto, agibele phezu kwemoto awukhiphe iskipa aveze la esegwazwe khona ama-Nigerian emile la. Bathi omunye wabo uthe ewela ama-Nigerian avela amshayisa ngemoto. So oyedwa ushayisa imoto, oyedwa ugwaziwe. Usuke lapha amaphoyisa abize kuthiwa amaphoyisa. We're just guys, we have to go. It's getting bad la. It's getting really bad. Wazani guys, wazani kwenzakalani? Neputi bashaya itolo kanje abadumuli. Aya sambeni kodwa kusofika amaphoyisa problem. Manje abantu sebecasule ilokho ukuthi ama-Nigerian agwaze lo mfana ahambe afike utshela amaphoyisa angathi angazi noma abanake bese bizathini. Ubani manje ushisa amathayili abantu bakhona? Umphakathi ke manje. Sekuwumphakathi ke manje. Umphakathi uvele wajabula wathi na amaZulu. They started singing and shouting ukuthi abahamba. So umphakathi njengamanje odiniwe. Yabo umphakathi is losing it. Yabo because open nendawo. Okay. Guys, so that is what is happening right now. Because I know how intatheli are. Bazovela sekusha as if kubele waqala lapha aqalanga lapha.
uqala ama-Nigeria yabona khona kuyamashwa athi ama-Nigerian wona ngeke azayivala iy'tolo zabo kade bebalindile yabo. So that's the part I don't get ukuthi what does that mean mangabe nithi abantu bemasha nithi nina ngeke niyivala iy'tolo zeni kanjani kanjani nisuka lapho nizogwaza umuntu on top of that omunye nimshayisa ngemoto yabo. Mase abantu ke just lost it. After that they lost it ngoba amaphoyisa nawo akhona maybe that nangu umuntu wagibela. The nice thing is uSimphiwe ugibe pay kwemoto le bese address akuyona because isibhizi thina sinake ukuthi sekuzosayina memorandum kwa memorandum leyo ugcina engasayinwanga yabo. Futhi bekhona ngaleso sikhathi bekusakhuluma ingizwe estage nangu uphayela umthatha eduze kwakhe nami kuthiwa ngilinde la sengizolandela bese landela kanjalo kwathi kusanjalo hayi nakho sesiyeza kuthiwa umuntu segwaziwe mase gwazela gibele stage at the same time and I'm surprised ukuthi azikho into azithele ezivezayo le image wagibela uSimphiwe egwaziwe emhlanje waveza umhlanje ukuthi ugwaziwe mayisuka from ugwaza lapho kuthiwa khona nomunye sambe sombheka ushayise imoto yabo. Abantu bemba lokho bahlukaneke basabalala in pieces bakuthiwa kobheka lo muntu lo ogwazele lokho uzibaleke kanjalo kwiNigerian kwathi sisabaleka hayi ke manje ke umphakathi wonke abantu bala khona ngisho ivideo engiyishuthi bavela bathi nawo amazulu bajabula bathi kade sinilindile they started going crazy abantu bakhona they started going crazy bejabulele nje ukuthi nawo amazulu and into sebeyenza ke lapha ngoba nisibona nje asikho ngisho kuba khona ngoba ngiyazi ukuthi at the end of the day kuzothi nithiwa esasiphehla udweshu kanti abantu bomphakathi abayicasukele bona ukuthi kade bebethule bebekezelela le ndawo le ekuthiwa eCalifornia. Now they are going crazy. Now they are losing it. Ngaza wethu ngithemba ukuthi but that's the story. Ngithemba ukuthi mawubona le video uyabona ukuthi isimo sishube ngempela eEastern Cape esithandazela ukuthi ke mhlambe isimo esilungiseke olimele akwazi ukuthi ahlengeke ngendlela futhi ukulimala kwakhe elinyazwa umuntu wokufika kungabe ukuthi ke mhlambe lokho sekudala ukuthi kube nempi enkulu ezosuka phakathi kwabantu bokufika nabantu abangabahlali bala eSouth Africa. Sithemba ukuthi ke abantu bokufika igalelo le-march to march mhlambe egcineni lizodala ukuthi ke mhlambe abantu bokufika abanganawo amaphepha babuyele emakubo. Kahle kahle akulwiwa nokuthi kunabantu bokufika but kuliwa nokuthi la eSouth Africa kunabantu bokufika abanganawo amaphepha abanganayo imvume yokuthi bebe la eSouth Africa kanti kunama companies abawaranayo othola ukuthi lawo ma companies awanawo amaphepha kahle kahle awekho registered ukuthi engarana la eSouth Africa. Nganza kwethu make sure ukuthi uyayilike ivideo uyasubscribe ku channel uphinde ucommente ku comment section uveze nje umbono wakho ukuphala kwakho ngalolu daba. Iziko Channel TV izohleze ikhona inlethela ke indaba ezisematheni usuku nosuku ahlangabezane kwivideo elandelayo.